Siphila sikubingelele ke embukelo isikamukela ekhaya Jikelele sesishaya saliqeda ke ihora lokuqala kanti ke njengamanje sesingena ehoreni lethu lesibili igama lami nguNonxolo wakwamtshali Mwali kanti kumsebenzi wethu nje thina njengekhaya Jikelele embukeli ukuthi sikwazi sikufundise ngezinto ezenzekayo siphinde nje senzekele isiqiniseko sokuthi silokhu nje sikhuluma nawe sikwazisa ngeinhlelo esezikhona zokuthi kutshalwe imbabazane emahaqa nokuthi sezikuphi inhlelo nosekwenzeka njengamanje lokhu nje siqhubeka sinazisa kuze kubeke uyafihlwa ngolesihlanu. Ewe injalo kanye mbukeli sipotise ke mawethu singena sithi gala kanqa kule yure yesibini yenkqubo ngokuthi ke ngathi ke siqhutywa ngasemva ingathi ngeyimisila ungabi phezulu xa usenza oko kukholisayo nthetha ke ngokuthula iselwa lendaba kwaye kwangaxeshanye ukuvundlisa nokufundisa isizwe ngokufutshane nje ndithi vuka sizwe wena ke uthe waphoswa ndicela ungaxhalabi ngokuba kaloku siza kumanisa ukuthi vandla ngokuthe kwenzeka kwiyure engaphambili hayi ke masigawule sirhuqa singandindi silibazise timleke ukholosa kalubisi unonkanyezi nazi indaba mbukeliwe ekhaya Jikelele. Ziyaqhubeka inhlelo zokutshalwa kukaNdunankulu kaZulu umntwana uma ngosuthu Buthelezi imbabazane emahaqa yakho thama ngempela sonto esineminyaka ecela ekhulwini idla anhlamvana waqopheka kabana wacisha nomphela solika Mthaniya waqhufuka wawa Ndlunkulu unqolobane enkombandlela yomlando wakho iweleziko lokufa uwile umuntu omkhulu wathula umlomo ongathethi imanga sadla besikhomba unqo ngiyathuka osimiya yomlando wobukhosi bakwaZulu shwele lalani ngenxa ibikhothema inkombandlela yakho nokho uyibekile into kwebandla lala ngoxolo mbabazane emahaqa ehaqa amadoda kwaze kwasengabulela umthongo wakuqa kuze bethibela abakwamadaka dunusa shwele seqa mlingwana beyilinge ngoba belinge abasemvathu phumula mmemezi kaZulu ememeza amajaja bevele eningizimu nasenyakatho umnyikisi wentaba ezilikhulu unyikisi ikodla nkomo kwazi kwazama zama ingome yibinda wena wenkosi shenge mnyamana kanqengelele ndlelandle uzube lidlo selihle. Amalungu omphakathi abaholi kanye namalungu endlunkulu bebeyobhonga emswaneni ngemva kokukhothama kaNdunankulu wesizwe samaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi imbabazane emahaqa yendeleke kwelemathongo ineminyaka engama-95. Bonga kakhulu ngisho ke futhi ukuthi ke impela namhlanje iqhubekile ke izikumbi zabantu ukutheleka ke la ekhaya likaMntwana kwaphinda ngene ondini nalapho khona ke futhi bezolokhu ke bedlulisa ke amazwi abo induduzo kanjalo nokubonga emswaneni ke kulandela ukukhothama ke kuMntwana owaphinda ngene kepha ke njengamanje sinaye umnumzane uThami wakoNtuli ozosithatha nje asibeke ukuthi hlasimbe kulezi insuku ezizayo mphemba ikuphi esingakulindela sibingelele sikwamukele indabeni. Ngiyathokoza impela uqinisile nguhlalo wonke amaqembu ngoba iqembu ekhulu lelinkatha enguhlalo walo iqembu leAFP siyamthemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi kulesi sikhathi esilikhona ezweni lonke inhlelo lezi ezikhona zokuhlonipha umntwana ziyoba sezingeni lomntwana ngoba ngolesithathu nje njengoba kuzoba ne-memorial service esivumelene njengeqembu ukuthi ama-memorial services after le memorial service enkulu azoqhubeka ey'fundazweni azoqhubeka futhi nakuma-district ayoqhubeka futhi nasemazikweni uqobo ngoba sinenkolelo yokuthi umntwana kukhona abantu abadala beyofisa ukudlulisa umyalezo wokumvalelisa kodwa abangakufinyelela la kufanele simkhumbule njenga inqalazinde esinayo la kwisifundazwe ukuthi umntwana wasibekela inqalazinde engakanani ngalokuthi wasilethela inkululeko bebamisene nabaholi ababekhona phambilini kodwa nokuphila kwethu ukuqhubekana namhlanje impilo kaMntwana isayithinta impilo futhi iyoqhubeka iphinta impilo zabantu njalo ngezinto ashiyele zona lapha emhlabeni. Phemba soza kakhulu isikhathi sakho. Siyathokoza. Usihlalo ke lo weIFP lapha esifundazweni kwaZulu Natal umnumzane uThami Ntuli. Lesingakubalula ke ukuthi namhlanje sibonile amalungu ke aseNdlunkulu efika ke nawo kuzobhonga emswaneni umyalezo ke abawudlulisile kakhulu ukuthi makube khona ke ubumbano kuyona ke yombili ke lemndeni wakwaButhelezi kanjalo ke nowaseNdlunkulu.
Indodakazi yenkosi uMangosuthu Buthelezi umntwana uPhumzile Buthelezi ithi impilo kababa wayo yaqala ukuba ntekenteke emva kwengxabano abanayo neNgonyama uMisuzulu kaZwelithini. Lokhu ikusho ikhuluma namalungu omndeni wendlunkulu kaZulu ngesikhathi eyobhonga emswaneni kwaButhelezi emahlabathini enyakatho yeKwaZulu Natal. Ingonyama kanye nondunankulu wesizwe samaZulu kukholakala ukuthi babe nengxabano ngokuqokwa kaSihlalo kanye namalungu ebhodi lesikhwama sebhodi Ngonyama Trust. Umntwana uPhumzile uthe ubaba wakhe wamtshela ukuthi ingonyama yesizwe samaZulu ayizange imhloniphe enhlobo. Waphinde wamtshela futhi nokuthi ke ingonyama eseyakhothama uGudlu Zwelithini akaza akhulume ngendlela ingonyama uMisuzulu akhuluma ngayo naye. Ngifisa ukusho ukuthi mntanami ngiyahlukumezekile. Umntwana bemuntu wamaqiniso ke ngeke ngimkhulumela ngazakusho wathi mntanami mangakhumulela iyembe ubone sekizimbambo kanjani. Hlukunyezwa isilo. Wathi ngihlukumezekile mntanami akudleki akulaleki. Ngangicela ukuthi asiqale siwe rehab kodwa ke nomalume wathi asivuna so wisiwa after. Engisho ukuthi imthele lapho ndlunkulu siyakhala nabe inkosi umntwana into embulale kakhulu ilento yasendlunkulu. Umanki Estelle Delanje uthi ugqirha uNandi Phamakutumana udlala indima enkulu ekubalekeni uKathabo Bester entolongweni. uMakutumana uza kuhlala elivalolweni nanjengoko enqatshelwe ibail. Yize fike ekholelwa kakhulu emthandazweni namhlanje uMakutumana kodwa mama kaKatlego Bereng imthandazi yona ependuliwe enkantolo emanje eBloemfontein ngenkathi ikhipha isinqumo manje kule nkantolo ithe ukunikeza uMakutumana ushwele kuyobe kufana nokuthi unikezwe elinye ithuba lokuthi ekhandi itulo lokukhipha uThabo Best ejele. Le manje ichaza uMakutumana njengongqondongqondo njengoba akwazi ukweqa imingcele ngaphandle kokusebenzisa incwadi ezimgunyazayo. I find that the applicant is a definite flight risk and that no bail condition will assist under the circumstances to limit this risk. INPA isithakasele isinqumo esithathwe inkantolo. Definitely we welcome the decision of the court not to release her on bail. We have been saying from the start of the bail application that it would not be in the best interest of justice for Dr. Nandi Phamakutumana to be released on bail. Abameli bakaMakutumana bathi basasicubungula lesi sinqumo. Always respect court's decision, but in terms of really not agreeable to such decision or reason, you know, we are of a different view. But like I said, we still going through the judgment in its entirety, and we would be in a position to do a bit of mapping exercise and know what's the next step. Mbukele okwamanje ake siphose amehlo lapha esimeni sezulu ke sibone ukuthi kumi kanjani. Ayi bese sithi seyashisa lapha eGauteng kodwa namhlanje sithe siyavuka savuka ngo 3 degrees ke ake sibheke ukuthi ke njengamanje sekume kanjani kwisimo sezulu.
Siphinde ngesikwamukele embukeli lapha ekhaya Jikelele. Khumbula ke embukeli njengamanje sizothi shije sibheke ukuthi ke isimo sezulu sime kanjani kodwa ngithi nje ukugabisela embukeli ngokuthi ke ngaphambi kokuthi liphele uhlelo sizobe sixoxisana ke noDokotela uZweli Mkhize mayelana nje nokwedlula ke emhlabeni kwembabazane eMahaqa. Kodwa okwamanje ake siphosa amehlo kwesiboni ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu. Sikwamukele embukeli ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele nathi lapha ekhaya ku DTT. Ewe sibambe ngazibini nakwiyo imozulu. Hey, thexa nivuka namhlanje ndabona jonge cold front selingenile. Hawu sana bese sithi yaphelile mos. Hayi iphelanga kuba ndithe xa ndithi ndirhabula ndifinca napha uqikelelo lwemozulu ndabona ba kwindawo eziphakemeyo pha eThekwini nakhona kunomoya obandayo. Xa uthi Bloemfontein kulindeleke neCape. Hey ngibonile lapha kusihlwa izolo bengithethisana no Simpho Emakhanya njengoba enkanisele enkonjeni lapha yakwaphinda ngene. Hawu ngiyabona na insizwa isifake usezufake nesikhafu ngithi hawu selishintshile izulu ngiyitshela ke nje ukuthi hayi kuKwaZulu Natal thina sisase right. Kaloku kwa impahla busozibhakishile ngoku odlamini ubuso wabeke pha izantsi ngoku nithe xa ndithi andathi mandimvumbulile kodwa ke siyathemba into kubana wena mbukeli weEkhaya Jikelele nifudumele man kwindawo ngendawo enikuzo enisibuke khona saqhubeka kaloku sibhiyozela ubomi bomntwana uMangosuthu Buthelezi ndisathetha kananjalo naye phakakwambeni kwexesha wena mamtshali nzoba nodliwano ndlebe nomnye wezifundizwa ozosixelela banzi kuba siyakholelwa kaloku into kubana umntwana uMangosuthu ebekholelwa kakhulu kwimfundo wade wabe kanti uyaseka imfundo ephakamileyo pha KwaZulu Natal iMangosuthu University of Technology ngo1979 into mangalisayo kukuba years later ndithe xa ndiphawula ndenze research ndiyafumanisa into kubana waqala njengabafundi abayi15 cabanga years later kuphume izinxibamxhaka izifundiswa abantu namhlanje sawuthi bazi CEOs zecompany ezinkulu besuka phaya so sabanodliwano ndlebe sifumane ngakumbi ngegalelo lakhe kwezomfundo into enhle kakhulu le ngoba wayibhilivele kakhulu emfundweni nanokuthi afukule isizwe ebona naye azi ukuthi indlela yempumelelweni imfundo akhona ke kusiyona nje iMangosuthu University of Technology kuphela akhona nama TVET colleges nje kuzo zonke athe chithisaka esifundazweni saKwaZulu Natal abantu abaphawula ngawo ingakho nje nomuntu uyahamba emgwaqeni uxoxisana nabo bonke bakhuluma ngengqalazizinda ikakhulukazi ngibonile lapha bekunentatheli bisolundi ihamba nje edolobheni ihamba ikhulumisana nabantu besho nje ukuthi hey thina silokho esiyithi ulundi lwethu luyilokho luyikho ngenxa yomntwana wakwaphinda ngene emihle impela ke imisebenzi ayenzile ene xa ujonga umsebenzi umuntu xa ekhothamile okanye ethe walishiya limagada ahlabayo umbuzo omkhulu kukuba wena osaphilayo osanikezwe
unikezwe ithuba lokuba uphefumule uvuke ekseni wenze nantoni na ekumele uyayenza what legacy do you want to leave behind because every day wempilo yakho namhlanje you are creating a legacy uyawuthi hayi ukuthi God forbid but xa sowuthe walala simkhumbule sithi oh umamtshali simkhumbula ngemisebenzi yakhe so angake lonto uyenzayo umbukeli qiniseka into okubana isenzo esihle ingakumbi kaloku esokuphucula omnye umuntu izinto zenzondo nokuthini zonke ezo zinto sozishapha emhlabeni into ebalulekileyo nje kukuba sithunakala izazela ukwazi uncedo omnye umuntu kwaye ke ube nenhliziyo nje ekhululekileyo mbukeli wena Makholi nje ufisa ukuthi sikhumbule ngani yeah okay hayi ngifuna ukuphendula lo mbuzo ndiyosenibe emotional but ke kukuba nje ndikhunjula into okubana bendingumuntu ebantwini bendingumuntu onobuntu omaziyo omunye umuntu weyokuthi you know ndidla ngokuthi into bana inyama ayonto ebalulekileyo because zonke izinto ezilapha emhlabeni kodwa into ebalulekileyo ngumoya wakho because ngoyo uzawuhamba nayo pha uyabona no shenge ngoku zonke into zasemhlabeni ebezenzile uzishile into ahamba naye ngumoya wakhe nguye ozomthethelela pha uba mhlambe benze izinto ezirong ezitheni sawubuzwa pha kumoya wakhe so I think wena mamtshali hey ngathi sisecaweni preach lady preach yeah no ithi ndehle mandehle kodwa ke into engamandla nje sibamba ngazibini kubabukeli bethu beEkhaya Jikelele ngenxaso abasipha yona abavuka nathi kusasa mihla yonke akho mina bakhononda ngaye bathi hayi asisayifuni eKhaya Jikelele kwaye ke kumnandi into kubana ube nabantu abakuthandayo njengababukeli xa bebona ingathi hayi man kukhona pho siphosa kakhona bathi hayi thina sifuna le sikwazi bana but give the people what they want. Yes now ngisazokhuluma ke ngikhulumile futhi ele khumbula ngeke ngakhuluma noSolwazi ubheka imngoma ezulu ngakhuluma no Dr Nqulunga melana nokudlula kwamntwana kwaphinda ngene sikhuluma nje ngeqhaza lakhe kayilibambile ngezikhathi zo90 kwezombusazwe sikhuluma nje nano ne role yakhe as unduna nkulukazi Zulu ukuthi kwakungashayisani ini mhlawumbe nepolitiki ngoba phela uma ngabe unduna nkulukazi Zulu ubhekela uZulu wonkana kanti bangapha kuyipolitiki iqembu lakhe leNkatha Freedom Party njalo sakhuluma nje ke kabanzi ngalokho ushilo ke nesikhulumi seIFP uMadlobha Mthethwa uThembeni ukuthi cha bacabanga kuye enkantolo impela bawofaka ukukhononda kwabo mayilana nale article ephumile lapha yana kwiCity Press esikethe sathi ke sayibona so lokhu nje sibheka ke siza ukuthi sikhamba kanjani ke mayilana nalolo daba lolo nekwezemidlalo ke futhi sike sayithinta Novak Djokovic sewindi Grand Slam ngize ngiyayibuza ngithi yo sekuyi Grand Slam yesingaki leka Novak Djokovic hayi sana bayafana no Serena unyaka nonyaka umuntu phakamise ekhaya hayi yabona xa kuthi cha makho liyavuma hayi livuma nkalo zonke hayi siyabangqina siyabavuma kwaye sithi yalala kubo singabalibali kaloku sathetha ngezemidlalo njalo amabhokobhoko asikwazi walibala awina ngo18-3 eshaya Scotland ngesonto mfethu uyabona nje vela booster phela vele bangene bene confidence ukubona ngoba phela yibona ama defending champs kodwa futhi sometimes phela une confidence ungagcina usuthi uyamosha mina ngijabule nje ukubabona ukuthi okay umgqiqo wabo cha usase strong baya understand ukubaluleka ukuthi badlale kahle nangokuyikhandla futhi kuze phela bekwazi ukuyidefenda ke endiqinisekile wena ngendlela mhlawumbe othetha passionately ngayo ngebhola ndiqinisekile into yobana uzeza way ezithi xa zibukela ibhola ufika ume uthi ya ubani uthi ngiyayibona uyazi asikho kaloku xa ibukela phela sesingaxoxa kuze kushonile ake sisiqu 8 lo mbukeli sizobuya emva komzuzwana sesikuphathele ezinye indaba indoda ikwenze konke bekufanelekile yawafezekisa wonke amaphupha yona yaphila ubomi nabantu yamenza umehluko zekuthi xa uphuma wayo umphefumulo ke singakhali imane kodwa sibonge simbulelo phezulu sithe inkosi kuThixo ngobomi konoku sikwamkele sizivule nenhliziyo ukuze umoya weliqhawe wona ulale ngoxolo iphumule maningwevu nomzimba uchuphole ziphele nenhlungu axolelwe namatyala jonga wena wenzile kwanele wanguye umzekelo wawuzoba nomfanekiso kuthe ezingqondweni wasivuselela imimoya wayiphilisa nemiphefumulo sitilala ngoxolo qhawe wona umphefumulo uzole zabatha bekhaya naso sonke isizwe siyamkela intando kaThixo singamsoli umdali simqalekise
lesingamvumela ngendawo asilahlekise thina sibambelele kwimfundiso zakho namabali singaze silibala igalelo lakho nokuhlakanipha kuthi ngokwakwakho thina sicholane sihlangane sihlobane ke sibambane mani sibe imbumba siuqhuba umzabalazo silizisa uthando noxolo kwisizwe sona sisigcine sibane singacimi uyabona ngala amazwi umntwana omXhosa uthi lala ngoxolo mzukulwana kaShaka ukuphumula umzimba uphole noko wena wenzile kona kwanele. Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngokuthi usahlanganyele kanye nathi. Lowo owengqongqoshe wezempilo kanye nondunankulu wesifundazwe uDokotela Uzweli Mkhize usebhongile emswaneni ngokukhothama komntwana wakwaphindangene uma ngosuthu Buthelezi owakhothama ngempela sonto. uDokotela Mkhize kanye nomntwana wakwaphindangene yimhlathayazana kudala kanti abagcini nje ke ngokwazana ngezithinta ubusa kwezwe kodwa futhi ke baphinde bazane nangezinto ezithinta isintu amasiko kanye nendlunkulu kaZulu. Kuke kwaba nembiko ke ethi uDokotela Mkhize uke wabizwa ngisho endlunkulu kaZulu ukuze azoxazulula ukungaboni ngasolinye ukuthiwa khona phakathi kwengonyamisa uZulu kaZwelithini kanye nodondolo lwayo imbabazane emahaqa. Cha ke mbukeli simthungathe saze samthola ke lapha ohlelweni uDokotela Uzweli Mkhize ozosixoxela nje ke kabanzi ngondunankulu kaZulu kanye nomsunguli weqembu lezombusazwe iNkatha Freedom Party. Khabazela asikubingelele sikamukele ohlelweni sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Dr. Mkhize mhlawumbe nje siyacela ukuthi ungathi uzama ukunimutela kuze sizokwazi ukuthi sikuzwe. Ixolo. Sikubingelele Khabazela. Siyabonga mina nonke abalaleli siyanibingelele kuseni. Yebo Khabazela siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Ake siqale nje ngobudlelwane bakho owabanabo nembabazane. Ngabe wayazi nini futhi nje ke yayi umuntu onjani maniqala ukwazana waphinde wafunda ini nje kuyo? Ngaqala ngokuthi nje umntwana ubaba nje besimazela kude njengomholi wenhlangano yeNkatha Freedom Party sahamba sasagcina sesisebenza eduzane usho ukuthi njengoba waqala ukusebenza ngisemncane ngangisafunda e-high school ngiqala ukumbona ngizona ngale politiki yokhola uhulumeni wakaZulu wangaleso sikhathi kwakuthiwa ke into ye-territorial authority mashona angashoni sisafunda ke saba sisezingane zesikole besike simenywe emcimbini nje sihambe ke singazi nahle ukuthi kwenzekani kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi sasaqala ukubuka ukuthi kukhona imbono ekhona excuse me yepolitiki ayisebenza ahamba ngayo nomgomo ethile noma kwakuukuthi okuningi sasingavumelani nako ngoba kwakunesimo sokuthi masikhula sasino-influence kakhulu ye-black consciousness kwaze kwaba influence kakhulu kaKhongolose singayiboni kahle indaba yohulumeni bezabela kodwa-ke kukho lokho sigcineke sibuka izinto azenzayo umntwana kukhona okuningi esingathi sikubonile okuhle sikufundile khona njengoba unwazi komlando wakhe-ke bekuba ney'nto ey'ningi ezinempikiswano ezibe ziqhamuka njalo makukhulunywa ngodaba lukamntwana kodwa-ke ngokuqhubeka nokusebenza sigcine sesisebenza sonke sesingene ngaphansi kwahulumeni neqembu laKhongolose sekuvulwe umlomo so sesibuyile-ke sesingapha eNingizimu Afrika sagcina sihlangana kakhulu-ke ngezinto eziningi-ke ezenza ukuthi sisebenze ndawonye ngingathatha ngokuthi nje sigcine sekwabantu esimhlonipha njengobaba nje omdala endaweni esifundazweni nasezweni nengosopolitiki nje onezinto eziningi ongathi uma uzibuka ubuke ongakuthanda nobunye kwesikhathi noma ungakuthandi kodwa kukufundisa okuthile kodwa ekugcineni kube ukuthi umuntu esigcine sisondelene naye ngoba uma sisebenza gcine sekugudluka uqembu wepolitiki sesibhekana nomuntu ngakho-ke sigcine sesabantu nje sesisondelene sikwazi ukuzwana sikwazi ukukhulumisana sikwazi ukuthi kuncokolwe nokufunda-ke into eningi ngendlela abesebenza ngayo ngingathatha ngokuthi-ke umntwana ube umholi ngathi noba ngabe uyamthanda noba abakuthandi kodwa kungeke ukwazi ukumzima
bewumholi onamandla ukuthi uyama ame noma eyedwa ame noma elandelwa abantu abaningi umbono wakhe manje nombono ugcina uwuzwa ukuthi uthini ngoba ubekwazi ukuyichaza into yakhe kube ukuwena ukuthi niyezwana nalonto noma nizwana kodwa ukuthi uyayizwa ukuthi thini uyamuzwa ukuthi uthini so ngalokho ke bekumholi ke obekwazi ukuthi mayebeka imbono ayibeka imbono ibe izwakale kubantu abaningi ukuthi uqonde ukuthini uqonde ukuyapply yakhona ngathi oqala nje bese kufisa ukukhala ngako ukubakhalela umndeni wakhe oshiwe ngubaba esaziyo thina ngoba bese sisondele sibona ukuthi umndeni awuthanda kakhulu ngendlela ebese besondelene ngayo nangane zakhe bese sigcina sengazi ukuthi sekwabafowabo abafowabo odadewabo noma abangani ngendlela bese besondelene ngayo sekungekho ukuthi mhlambe ubaba ngoba kusho ubaba kodwa sekuwukuthi bamsekela nje eduze njengomuntu nje abaphila naye ngaphezulu kokuzali sekunokuhlobo bokuthandana okukhulu bokungani singalokho siyabakhalela kakhulu ngoba njengoba bekhula nje nabo bebeya ngokuya bebambana eduze nomntwana emsebenzini abewenza okwesibili sikhalela indlunkulu ngoba nayo ibizimelele kakhulu ngayo umntwana wakwaphindanga yena masingabheka ukuthi useloko eundunankulu wesizwe samaZulu iminyaka yakhe ibuyela ngesikhathi kusaphethe inkosi isilo uBhekuzulu besimbiza ngokuthi ubhoko qabula maketanga sorry esimbiza ukuthi ubusha omkhulu ngoba ubaba omncane wesilo leso usho ukuthi ke ngaloko ke ugcine esenolwazi olukhulu lwezinto ezenzekayo hayi nje ngokuthi umlando uhamba kanje nokuthi amasiko ahamba kanje ngokuthi kodwa naye kwayekhona kwenziwa lezo zinto ezinye kwakuzinqumo ezazithathwa kuye nalabo ayekade nabo sebehambe bonke ke abangangayo ogcina sekuwukuthi ke kudondolozelwa ngaye ngoba uyena ukwazi ukukhumbula izinto ezenzeka abaningi bengekho nangesikhathi kukhona isilo esikhotheme umdlokombane naye futhi wayesebenza naye bebambene kakhulu naye njengoba sikuzofika kulesi esikhona njengamanje nabo-ke siyabakhalela kakhulu ngoba bekuthi uma sekuxakile kube uyena osukumayo mase ukwazi ukukhuluma njengomuntu omdala akwazi ukukhuzeke akwazi kuyaleleka ukuthi yini nani ekufanele ngabe iyenzeke okwesithathu ke ikona ukuthi ke njengomholi weqembu leNkatha Freedom Party ngathi uyedwa wesahole inhlangano iminyaka eminingi kangako kusukela ngo1975 uzofika namhlanje lokho nabo siyabakhalela ukuthi okuningi bebekwenza kukhona ubaba uyasiyazi ke sokuma kukhona ubaba kuba khona izinto othi noma uzibuka kodwa wazi ukuthi ukhona ozithwele esemahlombe akhe namhlanje sekufanele basukume bakhule bazibambele bonke izinto eziqondene nenhlangano yabo eNkatha Freedom Party njengohulumeni ke ukazwelonke umntwana usebenzile kakhulu kuwona sizokhumbula ukuthi waye ungqongqoshe wendaba zasekhaya kakhulukazi ebhekelene nokungena nokuphuma eNingizimu Afrika kanye nezinto eziningi ezazithinta ukwakhe kwenziwa kwama-holiday akhona eNingizimu Afrika abaneqhaza kukhona kakhulu nokuthi wabamba ikhashana ezimbalwa ukuthi abe umongameli uma ngabe uMadiba engekho lo msebenzi wonke usho ukuthi ke phezulu kwazo zonke izinto ezikhona ufanele ke iNingizimu Afrika imhloniphe njengoba kwenzekile nje sikubongayo ukuthi upresident abesenqumo ukuthi uzofihlwa ngohlobo oluhlonishwa uhulumeni okukhombisa ukuthi usisebenzele isizwe ukusebenzela isizwe akusho ukuthi kobe ehlale kuvunyelwana akusho ukuthi ngeke bekhona amaphutha kodwa kusho ukuthi ukho konke akwenzile isizwe sonke siyabona ukuthi ube neqhaza elikhulu ngesikhathi ke sesikhathi sensuku lezi zengxoxiswano kukhulunywa ngendaba eNingizimu Afrika entsha siyazi ukuthi wayedume kakhulu ngodaba lokufaka umqondo wokuthi kube khona ifederalism eminye imiqondo eqondene nokuthi sekwakhiwa ama-province ngale ndlela yakhiwe ngayo noma-ke kwakukhona impikiswano enkulu nakulokho kodwa-ke kukhona namhlanje ukuthi umthetho sisekelo ngendlela ethile okume ngayo kukhona-ke nalokho okunye akwagcina ekwenzile kokuthi izwe lakaZulu elingaphansi kwamakhosi bese libhalwa lirejistwa ngaphansi komthetho okuthiwa iNgonyama Trust leyo Ngonyama Trust iyayisho ukuthi bazama ukuvikela izwe
ngendlela babesola ukuthi ingaselile imali ngayo izwe ngaphansi kwabantu abamnyama. So zonke lezi zinto ke sizibukayo sithi zikhona izinto othi uma uzibheka umbono umsebenzi awenzile omkhulu. Mina ke mangisebenza naye engakufutha nje ukubonga kakhulu ukuqala kokuthi yebo ke njengoba wayekade umholi weqembu leNkatha Freedom Party kodwa mase kufike ezintweni zesintu kakhulukazi amasiko nezendabuko wayekwazi ukuma abhekane nakho kukho konke lokho kwasinceda thina kakhulu thina ke njengoba singaphansi kwenhlangano kwaKhongolose sasesifisa ukuthi kubanjiswane kulokho ngoba abantu bokwaZulu Natal babelwa kakhulu belwa ngaphansi kwento zamaqembu bagcina bengasanga kwazi ukubona ukuthi kahle hle kuningi okubahlanganisayo sangena ke sabamsana ukuthi cha abantu abake baboniswa ukuthi uma sikhuluma ngamasiko nesintu sikhuluma ngento esihlanganisa sonke akudingi silwe lapha akudingi ukuxatshana kulokho kwanceda ukuthi kuze kunqamuke udlame ngakho ukuthi abantu babone ukuthi abaholi bake babe ndawonye benza into eyodwa kukhishwa ama t-shirt enhlangano aphume sivunule ngemvunulo yesintu siphathe ihlangu siphathe induku bese sipana sonke lokho kwagcina kwenza ukuthi uma ngabe isilo samabandla sikhuza ukuthi ake kube khona ukuthula abantu babambisane abantu bazi ukuthi singabantu noma sinembono ehlukene kwaze kwenzeka kalula ke ngicabanga ukuthi iqhaza elabanjwa kakhulu kulokho kwaba ukuthi kube khona ukuthula kube khona ukubambisana abantu babengeke babona ukuthi sithi kube khona ukuxola nokuthula uma bebengababona abaholi bendawonye kodwa lokho kuhlangana kwethu sibe njalo esihola ke umntwana kuloko okwezendabuko nesilo okuyisona sasiphambili simemeza ukuthi sindlu eyodwa sumzo wodwa kwaba nomehluko omkhulu kubantu ngoba labo bantu ababevunule befake imvunulo yesintu bephethe ihlangu nenduku ibona futhi ababelwa uma ngabe befaka amaqembu befaka ama t-shirt amaqembu ahlukene so kwayihlanganisa kakhulu ke lento indlu yakwaZulu Natal ngoba ukuthi bayabona kubanjiswana ngathanda ukuthi kulokho kwawenza umehluko omkhulu ukuthi abantu kuphele ukuthi abantu babuye bacwasa ukuthi noma kuhleziwe abantu babone ukuthi hayi namhlanje kuyakhomba ukuthi kahle sabandawonye nize ngcine niyiyeke ezepolitiki nixoxe ngcine noma senihlanganise igqoza amaqembu enu mabe khona umehluko ovelayo okwesibili ngibona ukuthi wawenza umehluko omkhulu kwakudaba lokulwa silwa nesifo sengculazi kulo mkhakha umntwana wasukuma nje wathi mina ngangungqongqoshe wezempilo wesifundazwe kodwa sinengxaki enkulu yokuthi aye kunembono ephikisayo nayo kakhulu ngesifo sengculazi kangangokuthi kugcina manje uthi mawuthi uyalalela ukuthi abaholi bathini ungezwa kahle ukuthi abaholi bathini nakhona lapha ngaphakathi enhlanganweni kwakhona sasinakho lokho kodwa ekugcineni umntwana wathi uma egulelwa ingane yakhe esinalesi gciwane wabela uphumela ubala wathi mina nginengane egulayo ngakho-ke ningathathi ukuthi lesifo leso sikhomba ukuthi sikwehlisa isithunzi fanele sazi ukuthi fanele sisukume sonke sibhukule silwe negciwane lengculazi mina-ke njengongqongqoshe wezempilo ngakujabulela kakhulu lokho ukuthi asukume azolekelela masithi kubantu umuntu uphethwe isifo segciwane babegijima bewulunguza ukuthi ngabunjani lo muntu befuna ukubona ngathi mhlawumbe useyisilwane sabusenjani usatshwa kakhulu kodwa kwenza ke lokho ukuthi makuvela abaholi bethi nami endlini bakhona abanaleligciwane kwenza ukuthi abantu bese beyibuka ngenye indlela lento kwasinceda ke kakhulu ukuthi sihambise imiyalezo etshela abantu ukuthi nakho okufanele sikwenze ngalesifo segciwane emva kwalokho kwakhona izicwaningo esalisebenza kakhulu nomnyango ngathi nenhlangano yezizwe ngohlangothule lwezempilo WHO labo isireport ekhomba ukuthi inkinga zinkulu ngalesifo segciwane bakuzanywe zonke indlela ukuthi sincishiswe kwase kusuka isilo samabandla simemezela ukuthi sobuyisa usiko lokuthi abantu abafana abakhula mabasokwe ukuze kulekelele ukuthi kuliwe nalesi sifo kakhulu kuyaziwa ukuthi leyo nto yokusokwa kokuyisiko lawo wonke abantu abansundu kodwa lapha kwaZulu lavalwa inkosi uShaka iLembe eliqamanya amalembe ethi liyalibazisa abantu bagula kakhulu kanti ngafana bebasempini ngalo ndlela ke uzama ukwakhisizwa ngenye indlela kwasekuthiwa ayakume lo mase sekubonakala ukuthi cha iyona into efuna ukusetshenzwa kakhulu le isilo sasiyamemezela ukuthi sicela ukuthi ke abantu besilisa mabasukume babuyisele kulelo siko lokusoka
elibalulekile makuliwa nesifo sengculaza. Umntwana ke wathi nje basiqedisile sibemezela ngoba umntwana wenemkhosi eminingi kade elekelela ukuthi ivuselelwe njengomkhosi womhlanga njengomkhosi wokweshwama. Leyo mkhosi yombili sayisebenzisa kakhulu ukuthi sifundise abantu abancane. Angithathe nje ukuthi umkhosi womhlanga sasibafundisa ukuziphatha, sibafundise nokuthi omama namadodakazi bakhuluma kanjani kuvikelwe isifo sengculaza. Lokho kwanceda kakhulu. Kwase kuthi ke kwasala besilisayo. Uthe mase kukhulunywa kanje wasethi ke isilo uMdlokombane akuvuselelwe isiko lokusoka circumcision. Wase kuba umntwana ke sasukuma naye sabiza wonke amakhosi noma ubani okhumbulayo uyazi ukuthi akuzange kube khona nowodwa umsindo ukuthi kusokelwani kuqalelwani kwenze njani into evamise ukwenzeka eNingizimu Afrika amakhona into entsha efakwayo yakube nomsindo kuphendulwana kugcwale kubhalwe emaphepheni kube yini kuloko savele sasukuma ngacela umntwana sihlangane sahlangana sawabiza wonke amakhosi cela neqhubuzela ukuthi naku uzosinceda nempela lapho wasekuhlangene ngakubezwa ukuthi wahlangene iscience netradition ukuthi mawuhlanganisa lokho kokubili kwavele kwasuka lolo hlelo uma ngingalinganisa namhlanje kwaZulu Natal sewasuka abantu besilisa abacishe basondele ezigidini 2 million ezimbili. Ngaleyo ndlela ke omunye womsebenzi ke ayenza ukuthi sikwazi ukusondelana kakhulu nomntwana uma sisebenza lezi zinto. Bese kuthi okwesithathu kube uhlangothi lapho sasinendawo eziningi okuzazi no Alberto uthi ke ngohlangana kwethu neANC neIFP sixoxa lento sasesibuyela kubona abaholi kakhulukazi umntwana waphindangene kanye noShenge. Na kuzokhunjulwa kakhulu ukuthi ke ukusuka kwalolu dlame sikhombane kakhulu ngeminwe ukuthi inkatha yenze lokhu ibulela abantu ANC ibulela abantu kwakubi kwabhlungu kwanzima sasifuna indlela ukuthi ingqondo kanjani yonke lonto. Kwase kufika ke la siba nengxoxo nenhlangano yeIFP sasikhona ke kulezo nhlangano kuleyo mhlangano ke sikhuluma sesibhekene emehlweni ukuthi okay ngoba iANC iyona yathi kwakhiwe iIFP kwahlukanwa nje ngokuthi iIFP ithi ayizungena we struggle kanti futhi iIFP ayibonthanda unswinyo ama sanctions. Manje ke ngoba kusekho kokubili lokho yini esasenza sasixabana kwathiwa ngoba kuyaliwa sathi kubangwani ngoba kwakade kufanele kube inhlangano eyodwa le enye isebenza ngaphandle isebenza ngaphakathi kwavunyelwana ukuthi liphele lolu dlame ke yonke lento esivela ukuthi bekunesandla sobandlululo sesandla sesithathu ebese sithumela abantu sibanikeze ibhamu ngala sishaye kwabanye bese kushawe ilapha konke lokho fasikubheke manje ukuthi njengabaholi sondele ekutheni kuyobuyiswana ngoba sekubuyiswane nabo abanikazi bobandlululo akubuyiswane nakulendlu eminyama. So kwakhulunywa ke kakhulu lokho ke umntwana ke azange ame endleleni athi cha asizukuvuma lokho kodwa kwahlala kwakhulunywa sabika kubo kwaze kwafika la izinto zazigcina sekukhona ukubambisana kakhulukazi uhulumeni one-ANC ne-IFP kwaZulu Natal. Emva kwalokho ke sengikhona nguprima kunendawo eziningi ebekufuna sihambe siyovuselela kubantu ukuthi bekhona ukubuyisana ngokwesiko. Dr. Mkhize mhlawumbe nje mangabe manje singaqhubekela phambili ke sibheke ke indaba singene kwezokubuswa kwezwe ukuthi nje ungakusichazele mhlawumbe ngeinhlelo okubethiwa zikhona ke phakathi kweANC kanye neIFP nokuyinhlelo zokuthi phela kuthelelwana amanzi nokuyinhlelo ezifaka phakathi yona imbabazane ingabe ke nizokwazi ukuthi niqhubeke nazo lezo nhlelo njengoba ngizwile nawe ukhuluma kakhulu ngokuhlala phansi ukuthi kuhlaliswane phansi kuboniswana. Ake mbukeli kubukeka sengazuthi uDokotela Mkhize uthe nje ukusilahlekela ake sithi nje iqhunga sayidolo soku yemva komseswane.